ubaba lo wayengiyalelile ukuthi ngifake kanjani, ngoba nasendlini-ke manje alisavuki-ke akusebenzi. So angazi noma ngaphandle kuyenzeka noma inkinga inami-ke manje. Angikholwa ukuthi ngokumazi kwami angikholwa ukuthi angabe umuntu okanjalo, ngoba yena umuntu okholwayo njengoba ngike ngachaza. Uyaphila futhi uyaphila, inkinga isono sakhe nje lesi sokuthi uzipho wakhe awuvaleki. Inkinga yami ukuthi bengingize ngikwazi ukukutshela sisasendlini ubungeke uzovuma ukuthi size la, yikho ngithe seyitolo. Kahle kahle bengize la kuJabula Jule ngizofisa ukuthi ababukeli noJabula Jule ukwazi ukusisiza kule nkinga mina engikhala ngayo. Kahle kahle inkinga yethu sobabili. Kodwa-ke engifisa ukwazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyafisa silungise izinto. Kunenkinga yokuthi asakwazi ukuthi sijabule sobabili. Inkonzo yasekamereni ayisenzeki. Ngikutshela nje lokho ukuthi ngizokulungisa mina, ngizokulungisa ngokwami, yabo. Ngizokulungisa lokho, hayi ukuthi mhlambe sokhona inkinga enkulu. Yona ikhona inkinga kodwa ngizozama nje njengendoda, yabo. Ngithandaze ngenze zonke izinto kade ngangitshela ukuthi umthandazo ulungisa zonke izinto, yabo. Ngiyakuzwa ngibona ukuthi umuzi wami uyaphela. So ngokuthi ngiyangibona ukuthi asisakwazi ukujabula, usujabula kakhulu ngaphandle. Mina isikhathi sakho angisenazo, nawe unaso isikhathi sami, njalo uhlala ungaphandle. So ngase ngikhetha ukuyofuna usizo ngoba nakhe ngase ngihlulekile ukuthi bangisize. Nabantu basesontweni lakhe engangixhumana nabo ngase ngihlulekile ukuthi bangisize. So ngaphuma-ke ngaya kumuntu osizayo ngokwesintu. Isintu sani manje? Isintu sani? Ngakutshela nje kwasekuqaleni, angazi wawufike nani lo Makhuzwana, wawufike noshidi lo, angazi inyamazana lento wayishisa endini. Ngakutshela ngathi whatever okwenza kini mawusulaphana ekhaya akwenziwa. Sindisiwe, imithi asihlangani nayo. Ahlangani. Ufuna usizo lani manje? Sekulobola ufuna usizo lani futhi manje? Okungiloboleni kwakho kwakufanele ukuthi ekugcineni ngijabule nami ngibe naso isikhathi sakho, nawe ube naso isikhathi sami, sijabule sonke. Nami hayi lento ukuthi wena uhamba ulala ngaphandle. So ubaba lo engaya kuyena wanginikeza-ke into wathi izongisiza. So uma ngiyenza izokwenza ukuthi wena ungavukelwa ngaphandle. Ukube ngumuntu othanda imithi ngangizohamba mhlambe ngicela umuthi wokuthi ngikwazi ukukudlisa-ke uthande mina kuphela, but angikwenzanga lokho ngoba ngiyazi ukuthi umuntu awuthanda umuthi, uthi sekuthiwa umuntu awuthanda. Ngathi uthatha i-decision engawo wahle ukuthi utshela abantu bakini-ke mhlambe nabantu basekhaya, kodwa nakhona futhi akusizi. Lento isiza ukuthi angazi sikhulume thina sobabili. Kodwa nawe mfethu angikuhlulele, ngiyakubuza wena uyinceku uyisibonelo kanjani noma uzothi usonta kodwa at the same time udlala nezingane zabantu? Kushunyelwa liphizulu hayi ukuthi nje ngivele ngilaye naye uyena ongafuni sesontweni. Mhlambe yena ungibona mhlambe ngihambisa imithandazo noma mhlambe ngihamba nabanye sokwenza ama-prayer ngaphandle. Kanti usukwenzani nabo? Usaqhubeka nakho, usakwenza. Phela mangenzeki la fanele ngihamba ngiyobheka phela ngokubona pho ukuthi lento inkinga ikuphi. Kanti wawumlobolelana usisi, wawumlobolela ukuthi umthatha umgqume ekhaya esohamba wena bengulizwe? Wena bhuti kanti uthunyuba kahle kahle? No, mina ngisebenzela iJabula Jule TV. Umsebenzi wami ukuthi ngibubuze lembuzo engikubuzayo. Kanti wena the time uthatha isinqumo sokuthi uyalobola, uthatha umakoti umbuyisa ekhaya, wawungaqonde kodwa usuhlukene nakho konke okubo ukwenza. Wangesikho lokho. Kanti kwakuyikuphi kahle kahle? Isiphi le wena awumiye kangangani waqhubeka wabanga ulizwe mokuthi yena ngemvumo kabani? Noma sekuwena umnumzane ophethelela ikhaya olawula ikhaya, ikhona into yomuntu.
Into edala ukuthi ngize ngiyiphumele ngedwa ingoba bengazi ukuthi ngeke azavuma. Uzongitshela ukuthi asithandaze kade sithandaze. Ngakutshela. Namanje ayivuki kodwa uthi asithandaze. Ayivuki nje sidala. Ngoba ayivuki. Wena usukwazama ukuthi abafundisi ubabikele bekuthandazela ukuze ivuke. Bhuti wami yabona nje ngifuna ngabe sengithuke intamba mhlawumbe. Lento iyangicika thuze la egcineni futhi akwazi ukuthi kufanele kwenziweni. Ikhambi phela lizovela. Sizolithola ngeke singalithola. Yikho sila. Yo ngaze ngakusaba yiko. Wena uyakholelwa nemthini? Ngikholelwa kanjani emthini? Ngaye kwenzani esontweni ngikholelwa emthini? Hayibo. Umuthi wakwasindisa ba umuthi. Izibhedlela zingaka nje ungakhiwa izibhedlela zakhelwa amahhala kukhona imithi. Uyasiza wona. Uyasiza umthandazo. Uyivusana ngani? Cha nakimsekela ayakhe angidlali. Kwathi kanje umfazi wazi ukuthi fanele ufebe le ndaba wagcwaliselwe emalotsholo ulobola ngoba bantu mhlambe wayikhiphela wena amalobolo ngabe uyamazi ukuthi umfazi wakho abe uyamhlonipha baba uyigile yonke lemkhubo uyigila. Okusho ukuthi ugila imkhuba wena ngenxa yokuthi walekelelwa. Mhlawumbe uyadideka bese sinesikhathi vele sisandana naye. Yes nesikhathi nithandana. Kodwa ngabona lento ukuhlala naye ama values akhe ukuthi kufanele ngibe ngenze something kuyena yabo awubazi ukukuthwala kanzima kokumlobola that's why umjolela nabangani bakhe noma bekuthiwa uyamjolela umngakho awukwazi ukumjolela nabangani bakhe kanjani so sikhuluma inkinga nje hayi ukuthi ngisuke ngimjolela so sikhuluma inkinga ezithize inkinga zenu uyixoxela abangani bakhe hayi ukuthi kube uyena uyixoxela abangani bakhe ixoxelo wena usuke umncengeni wena kubangani bakhe obviously niyalala nabo futhi njengoba usuke ukhipha nje basuke sebekunike kahle that's why ugcina usukhipha nje yonke into kanti wena udlala ephi team kanti wena no ngikhuluma iqiniso mina ukuthi uyabona njengoba awukwazi umzima bokulobola ngoba abantu uyakwazi umzima bokulobola ngabe uyamhlonipha ngabe uyamazi umfazi wakho ngiyamhlonipha uthole endaweni mhlawumbe kufabe ukukhuluma ugangale ukuthi wena wayugangela khona into wazi ukuthi izogcina ifikile kuye ngiyavuma nama ngikho ngcwele but awukwazi ungitshela ukuthi nawe nama ngasulandelo nawe unenkinga zakho Siyanibingelela ke babukeli bakwaJabulile Jule TV. Ngibingelela ngempela ke kusewena umuzo kwamthapela khona le muntu bantu benkomo ayixosha inkomo zini Polish Pressure nyala zophona nisigodi phansi kwendaba maqhwetshana. Sesiphinde sabuya ngempela ke siyithimba la kwaJabulile Jule ngempela ke uyimina ke usweet obhale usamba semali singadalula nzizobe shimile. Ziyamsola kushima kwazi zithune isandla ilanga liphuma ethini maqedela khanisela umuntu otoka naye umuntu omusha ubungayisiyo plan somuhla kaniphile. Sesiphinde sabuya ngempela ke siyanmema siyanicela tshela abangani babo betshela abangani babo ukuthi iJabulile Jule TV isikhona ikhonela wena. Ikhonela ukusiza wena futhi so siyacela ukuthi usengalapho ngasekhaya enze ukulungile cofa subscribe button ucofa notification so that onke ama video esisuke sikuthulela wona ngempela ke azokhona ukuthi aqale kuwena kuqala iJabulile Jule ke uzokhumbula ukuthi ayibuka la eSouth Africa kuphela but ibukwe izibukwe nangaphandle overseas yonke indawo iyafinyelela ngempela ke iJabulile Jule TV so ke namhlanje sinayo iguest yethu angimazi ukuthi ubani kodwa ngiyathemba ukuthi njobe la uzofuna usizo thizini but ke angifuni ukukhuluma kakhulu ngize ngigeqa amagula ngoba ukhona akasile idlozi uzoyikhulumela siswami asikubingelele sikwamukele kwiJabulile Jule TV Ngiyabingelela bhodwami uyaphila siswami ngiyaphila siyaphila nani mhlawumbe uzobathatha nje ababukeli ngiyazi ukuthi usukwazi isho kumina but ngiyacela ke mhlawumbe usuthatha nababukeli ubazisa ukuthi wena ubani ngokwaba Igama lami nguThabile ngwakakhuzwayo so ngize la kuJabulile Jule ngoba ngizocela usizo ukuthi mhlambe nababukeli mangakwazi ukuthi bangenelele udabeni lwami so inkinga yami ngikanile yeah yize ngashadi ngikanile mina nomyeni wami sina 5 years sathandana ngo2020 kwathi ngo2024 waseze ekhaya ezokhokha asikashadi ke kodwa yabona so saba nenkinga ukuthi ujola kakhulu
ngiyangazi ukuthi ngingachaza ngithini, kodwa ujola kakhulu, ujola nabantu abasendaweni, ujola ngisho nanabangani bami engixoxa nabo yonke into. So ekujoleni kwakhe ngibonile ukuthi ngiyalidinga usizo ngoba ngiyinhlekisa emphakathini, bonke abantu bayangihleka. Uthola ukuthi mhlampe okunye angikwazi kodwa ngizozwa ngoba sengizwa ngabantu, sengiyinhlekisa. Ngadecide ukuthi angihambe ngiye kumuntu mhlampe osebenza ngokwesintu uzokwazi ukuthi angisize. So mangiya kumuntu, umuntu wafike wangichazela izinto anazo ezingakwazi ukuthi angisize ngazo, unedliso unani nani. So mina ke ngase ngikhetha lokho kokuthi ngingamdlisi. Ongcono akaqhubeka ngithanda indlela angithanda ngayo, kodwa akuthi ke mhlampe manje ukuthi uyaphuma uya ngaphandle ufuna ukuyojabula ngaphandle kungajabuleki. So inkonzo ingenzeki kungavuki lutho. Shuthi ke shuthi ngakwenza ke lokho. Ngathi ngikwenza ngonyaka odlule. Mangikwenza ngonyaka odlule angazi ukuthi kujike phi noma imina owenze ngendlela erongi. Ngangalandela imigomo njengoba ubaba lo wayengiyalelile ukuthi ngifake kanjani ngoba nasendlini ke manje alisavuki ke akusebenzi. So angazi noma ngaphandle kuyenzeka noma inkinga inami ke manje. Usizo ke bengidingile lo ukuthi mhlambe ngikwazi ukulungisa noma ngimtshele yena mhlambe sizokwazi ukuhamba naye siyolungisa. Mana ke sisona mhlambe mangingakubuza nje nisaqala nithandana nisanda naqala nithandana ubeyigilani lemkhuba yakhe ukuthi athandane nabantu abaningi noma into eqale ngoba nakhe sekulobola binjani ubudlelwano beni phambilini? Besithandana kahle, besithandana kamnandi, futhi bengeke ngize ngivuma ukuthi ahambe ekhaya makukuthi ngiyazi ukuthi uyajola vele. Ubengajoli into iqale nje esebuya ekhaya. Manje so lemkhuba le uyigila azaza igile uphamphambi kwelokhuza ayigile ngisho komakhelwane bakho yonke le nto leyo. Wena ke since usuwazi ukuthi yonke le nto yenza phambi komakhelwane bakho bese ninazama mhlawumbe ukuthi nihlale phansi nixoxe ukuthi u1 no2 no3 awuthandi noma wena uneto ukubona ukuthi ukubhanqa nabantu wakugijima wayenyangeni? Ngizamile kakhulu ukukhuluma naye, sihlale phansi sakhuluma ngoba umuntu okholwayo. Size sahamba sayokhuluma nabantu bakubo ukuthi bekhulume naye kodwa still kwangalunga. Yikho ke ngize ngabona ukuthi angenze kanjeni. Inkinga ke nami ke sekungifaka enkingeni manje. Siswami ngiyakuzwa ungangizwa kabi akukhona ukuthi mhlambe ngiyakwehlulela. Mhlambe wena ngokucabanga kwakho abengekho amanye mhlambe ama-option obungawenza ngaphandle ukuthi mhlambe uzugijima uye enyangeni, abengekho mhlambe amanye ama-option obungawenza noma ubungawazama? Ayikho into engiyibonile ingangisiza mangabe sekuhluleka abantu bakubo, kwahluleka nabantu asonta nabo okuyibona bakwazi ukuthi basondelane naye. Nami wangihlula, ngase ngibona ukuthi isolution iyona lena ngoba nami ngizamile kwangihlula, kodwa ube umuntu oxolisayo yena kube ngathi kube yiphutha ngeke kusaphinde kuqhubeke futhi. Okay. Ngiyakuzwa but ngizama ukuthola la ukuthi okay nakho ke usukwenzile ke lokhu obunhloso ukwenza wakwenza kwagcina sekushaya ngithe ngithi gcine sekushaya nawe. Kinake sekushaya nasendlini. Asakwazi ukujabula thina sowu2. Uke wazama mhlambe ukuhlala naye oxela umazise ngalenkinga le ukuthi wena njobe engavukelwa wena umhambele kumlapho wendabuko noma uzoqala kuthini? Njoba ngiza la ingoba
bengifuna ukuthi ngiyithule kahle indaba nani nikhona ezokwazi mhlawumbe ukuyizwa kahle ngoba kahle kahle umuntu okholwayo so akahambisani nezinto lezi zesintu. Angeke kuze kube lula ukuthi ayamukele makuthi sihleli sobabili. Bahlukene-ke abantu, angazi wena ngokumazi kwakho uwumuntu onjani, because kuyinkinga mhlawumbe uzothutha ukuthi mhlawumbe siyamlanda, simlanda simlethe la. Kube umuntu ozovele avuka indlobane lapha asho ukugxoba usiminya nje la ngokuphazima kwezo. Wena ngokumazi kwakho umuntu onjani, akuyena nomuntu mhlawumbe ongathi masimlanda la gcina senika thina inkinga? Angikholwa ukuthi ngokumazi kwami angikholwa ukuthi angabe umuntu okanjalo ngoba yena umuntu okholwayo njengoba ngike ngachaza uyaphila futhi uyaphila. Inkinga isono sakhe nje lesi sokuthi uzipho wakhe awuvaleki. Kulungile siswami, kulungile, ngiyakuzwa. Ukhona la u-around noma uqhele kangakanani ukuze sikwazi ukuthi sithumele ithimba la kwaJabula Ujule likwazi ukuthi lisilandelena sikwazi ukuthi sixoxe naye? Ukhona u-around kuphela ukuthi akazi ukuthi ngizothini. Okay, kulungile siswami, siyakuzwa. Babukeli bakwaJabula Ujule TV, njengamanje sizocela ithimba leJabula Ujule TV likwazi ukuthi liyosilandela ngempela ke ubaba wakaNangu Sisi noma umkhwenyana kaNangu Sisi, sikwazi ukuthi simazise ngale ndaba yokuthi uSisi wamsukumela ngale ndlela amsukumela ngayo wamambela enyangeni, kodwa ngale kokukhuluma kakhulu nokugeqa amagula ake sithi nje shwinje kancane ezitolo eSayolando. Nina ningalapho ngasemakhaya ninganyakazi eSayolando abomfuthu. Babukeli bakwaJabula Ujule TV, sesiphinde siyabuya ngempela ke. Ithimba lakwaJabula Ujule selikwazile ukuthi lisilandele ngempela ke insizwa obuhumeni kaNangu Sisi mfowethu. Siyakubingelela, siyakwamukela kwiJabula Ujule TV. Yebo, kwesawubona njani? Siyaphila kodwa. Hayi kancane ngizobona kodwa siyaphila. Cha mfowethu igama lami sibonga ngisebenzela iJabula Ujule TV. Angazi uyamazi uSisi. ngiyamazi uThabi, ngiyamazi Namazi kanjani? uzwayo. Umuntu sibambisene naye engihlekisana naye kahle kahle. Ukuyena umuntu engathi ngizowakha umuzi naye. Okay. Kunjalo nje bhuti wami. Mhlambe mangabuza nje kancane mfethu ubudlelwano benu naye bunjani? Ngeke ngiqamba amanga. Alright, noma kuney'nkinga njengawo zonke izinto ngoba bonke abantu bahlezi beney'nkinga. Kuyaba nalokho kodwa nje angeke ngisho ukuthi khona inkinga enkulu mhlawumbe singathi idinga abantu. Alright. Okay. Ngiyakuzwa mfethu. Sisi, ngiyacela uvele nje uhlale pha kodaba mazi sifethu something afuna ukwazisa yena ngakho so. Okay. Ngathi ngixo ngoba ngikubizile la. Yeah. Kushele ngithe ngicela ungiphelezele ngoba kune surprise. I-surprise ukuthi uyakhumbula ngoba sinenkinga yokuthi masi enkonzweni Imali. Uthi asize la? yebo. Kodwa phela bungasho ukuthi asize lana mhlawumbe kube khona amakhamera kuthini bese yangala ey'tolo. Manje kodwa siyangixaka ile. Mase uzongitshela futhi nenkinga phakathi futhi. Khona la sengasa understand ikhona. And futhi ngiyayizwa inkulumo yakho ngathi ifuna ukuya kubo. Inkinga yami ukuthi bengengize ngikwazi ukukutshela sesasendlini ubungeke uzovuma ukuthi size la. Yikho ngithe seyitolo. Kahle kahle bengize la kuJabula Ujule ngizofisa ukuthi ababukeli noJabula Ujule ukwazi ukusisiza kule nkinga mina engikhala ngayo. Kahle kahle inkinga yethu sobabili.
Yeah. Kodwa-ke engifisa ukwazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyafisa silungise izinto. Kunenkinga yokuthi asisakwazi ukuthi sijabule sobabili. Inkonzo yasekamereni ayisenzeki. Ngikutshela nje lokhu ukuthi ngizokulungisa mina, ngizokulungisa ngokwami, yabo. Ngizokulungisa lokho, hhayi ukuthi mhlampe sekukhona inkinga enkulu. Yona ikhona inkinga kodwa ngizozama nje njengendoda, yabo. Ngithandaze ngenze zonke izinto, kade ngangitshela ukuthi umthandazo ulungisa zonke izinto. Yabo. Ngiyakuzwa kodwa-ke ukukuletha la kwami kunesizathu ukuthi njengoba kulokhu ekuqhubeka kwenzeka, inkinga yakhona imina. Kwenziwa yimina. Awu kahle Bo. Makuzwa uthini manje kumina? Uthini? Ngicela ukuqhubeka ngiqede. Ngokubona ukuthi uyabona ngiyezwa uyakhuluma. Inkinga lena, inkinga yabo ngi-stressed. Ngiyafisa ukuba khona into engayisho yabo. Iyangisurprise le nto le ukuthi engazoyisho lana nami angikwazi ukukhuluma naye endlini. Yabo. Kunzima, ngibuye ngilala nakusofa lapha ngibukela ama-TV. Mayisethi angazi angimuzwa ukuthi usho ukuthini. Ngiyafisa uku-understand-a mhlawumbe. inkinga ikimi. Ngangithi nami ngiyazama ngilungisa umendo wami engangiwubona ukuthi uzophela singakawuqali. Wena buthanana nayo yonke intombazana ongayicabanga. Sakhuluma lokho angithi ngaze ngakhetha ukuthi ngizolobola wena ngizolobola futhi manje wasufaka bonke abanye abantu ngalokho kwakhombisa ukuthi uspecial kumina. Ngiyavuma ngangispecial. Awu uthi wawuspecial. Sesinesikhathi sithandana kodwa ngithanda ukwenza konke lokho. Ngisacela ungidedele ngikubeke engifisa ukusho kuwena nokudala ukuthi ngize ngisukume phansi ngikubize ngoba bengibona ukuthi umuzi wami uyaphela. So ngokuthi ngiyangibona ukuthi asisakwazi ukujabula, usujabula kakhulu ngaphandle. Mina isikhathi sakho angisenazo. Nawe unaso isikhathi sami. Njalo uhlala ungaphandle. So ngase ngikhetha ukuyofuna usizo ngoba nakeni ngase ngihlulekile ukuthi bangisize. Nabantu basesontweni lakhe engangixhumana nabo ngase ngihlulekile ukuthi bangisize. So ngaphuma ke ngaya kumuntu osizayo ngokwesintu. Isintu sani manje? Isintu sani ngakutshela nje kwasekuqaleni angazi wawufike nani lo Makhuzwana wawufike noshiti lo angazi inyamazana lento oyishisa endini ngakutshela ngathi whatever okwenza kini mawusulaphana ekhaya akwenziwa sindisiwe imithi asihlangani nayo ahlangani ufuna usizo lani manje sekulobola ufuna usizo lani futhi manje Akungiloboleni kwakho kwakufanele ukuthi ekugcineni ngijabule nami ngibe naso isikhathi sakho nawe ube naso isikhathi sami sijabule sonke nami hayi lento ukuthi wena uhamba ulala ngaphandle. So ubaba lo engaya kuyena wanginikeza ke into wathi izongisiza. So manje ngiyenza izokwenza ukuthi wena ungavukelwa ngaphandle. Ya mfethu kunjalo ngoba usisi ukhala usizoqhubeka ke mfethu. Usisi ukhala ngokuthi wena ulala uzulale nabangani bakhe ngalo uyakusukela uyazi into efana nale. Yo bra. Yo almost abantu abaningi engizwana nabo abantu engisonta nabo besifazane. Usonta nabo uphinde ubanikeza iBhayibheli enjalo. Hayi ubani kanjani mfethu yabona lento azoyisho la lento le sensitive. Ade ichaza umtshele ukuthi ngihlezi ngihamba odokotela hayi ukuthi ngilala nabo lento siyazwana nabo uyena nje uspecial ngamkhombisa ukuthi uzohleze nami
ukuthi ngikhuluma nabantu basekhaya sigcine siye kubo sikwazi ukukhokha izinto. Yabo lokho kokuthi-ke wena ulala nomakhelwane Mina ngoba manje ethi yena ungihambela iy'nyanga. ya ukuthi phela ngenxa into edala ukuthi yena azagcine kuphoqele ukuthi akakuhambele inyanga because wena ulala nomakhelwane ulala nabantu esontweni uze ulale ngisho nabangani bakhe. Yase kuthiwa bengazi Nkosi yami angazi na ukuthi ngiyenza kanjani lento. Manje ngizosizakala kanjani mina ngoba phela imali yami iphelile manje ngihamba odokotela. Nabafundisi Nkosi yami bedla imali yamabanye. Wena ubucabanga ukuthi uma bekuthandazela ipipi lizovuka? Cha. Manje bebekuthandazela kanjani mfethu mhlawumbe? Ngicela ukubuza wawufunani kubona wayitshela ukuthini leyo nyanga yakhona? Ngayitshela ukuthi angisenakho ukujabula endlini. So ngiyacela ngisize ukuthi kuphele lento yakho ukuthi uhamba ulala nawo wonke umuntu. Wasethi uzongenzela ke lokho ukuthi wena ujabulise mina kuphela endlini. Manje angikwazi ukuthi ngiye kuyena ngoba naye akasekho sewadlula emhlabeni. Akasekho kanti naye lo baba. Akasekho washona. Wena mfethu mhlawumbe mangakubuza nje. Wena ngithi adunazi intombi endaweni nabangani bakhe usakhona ukwazi ukubajabulisa. Ngakhetha yena kodwa. Ngakhetha yena. Unazi ezinye. Ngakhetha yena kodwa hayi phela ukuthi benginezwe lonke ngakhetha yena. Nakhona sekuyacaca mhlawumbe ukuthi angazi konta ayenza yini kungaki ukwenza ke le mithi yakho uyisebenzisayo mina ngingazi. Angaze ngikwenze lutho. Kungaki ngoba ngeke phela ukuthi ngingavele ngiswele wena wedwa ke futhi. Ungazi uvume nawe uthi esontweni uya ngoba lapha obeka inkinga ngokuthi ngezwe usufike wathi. Ungazi uye nje uthi uyosonto. Kunga ukwenza. Akukho kunye sengike ngakwenza ilokhu kuphela ukube ngumuntu othanda imithi. Ngangizohamba mhlambe ngicela umuthi wokuthi ngikwazi ukudlisa ke uthande mina kuphela. But angikwenza ngalokho ngoba ngiyazi ukuthi umuntu awuthanda umuthi uthi sekuthiwa umuntu awuthanda ngathi uthatha i-decision engawo wahle ukuthi utshela abantu bakini ke mhlambe nabantu basekhaya kodwa nakhona futhi akusizi. Lento isiza ukuthi angazi sikhulume thina sobabili. Kodwa nawe mfethu angikuhlulele ngiyakubuza wena uyinceku uyisibonelo kanjani noma uzothi usonta kodwa enze same time ulala nezingane zabantu kushunyelwa liphizulu naye ukuthi nje ngivele ngilale naye uyena ongafuni sesontweni mhlambe yena ungibona mhlambe ngihambisa imithandazo noma mhlambe ngihamba nabanye sokwenza ama prayer thizini yabo hayi ukuthi ngisuke ngiyolala nabo yabo. Okay le abantu akhala ngokuthi unothandana nabo nakubona usukuhambisa iprayer mase ke nithandaza nibabili ekamereni embedeni. Wena usuke phi kodwa bhuti wami manje ngoba phela manje ngiyabuza nawe manje ngoba phela manje wena ngathi side lami awuthatha wonke ubusiness side lakhe manje. No ngisho kodwa ngibuza indaba inkinga yami kodwa uyazwelana nayo inkinga yami engikuyona. No mina ngiyazwelana. Ngathi ufuna ukuhleka futhi mfethu ngisenkingeni la. No mfethu ngisenkingeni noma mhlawumbe uyamazi. Noma mhlawumbe wena inyanga yakhe mhlawumbe. No angisimi nenyanga angazi utho mfethu. Kodwa ngikulento yokuthi wena mhlambe kuze kugcine kunje ngenxa yakho. Wena ubashumayeza lephizo abantu esontweni mawukuthi wena ubhizi uthandana nabangani bakho ulala nezingane esontweni ulala nabantu komakhelwane. Kanti liphi leli uzolishumayeza lapha esontweni? Labantu olala nabo sobalobola niqala ke ngisiqale lapho because siyathola ukuthi uthi umuntu awusebenzisi obvious lokho kuyangitshela ukuthi shothi wena usindisiwe. Iliphi ke lelizwi olishumayela lapha esontweni uma kuukuthi wena usindisiwe kodwa at the same time ulala nezingane zabantu uyilobole lezo ngane zabantu mhlawumbe mangabe usulilobole lezo ngane cha ubeqala ukulobola ngoba telobola kodwa ulala nabanye abantu ulala nabanye umfethu iliphi lelizwi noma ubalo umfundisi esontweni lapho okutshela ukuthi wena ufuna ulale nabazalwane ulale nabo bonke abantu kodwa ubungalobola ubungashadile anishunyayezwa lapha esontweni ulala nomuntu owasemshadile. Kanti liphi lelizwi noma imuphi lo mfundisi onitshela ukuthi fanele nilale nabangani bomfazi wakho okanye ulale nomakhelwane noma ulale nabazalwane esontweni kanti kushunyelwa liphi izwi esontweni?
uma wena uzolala nabazali Kodwa esontweni akusiyona esontweni leni ukuthi ulala nomuntu obusushadile nabo labo bantu. Yo bhuti wami yabo manje uzozenza ngathi nawe uphuma ezulwini. Cha Yabo ngiyasonta ukusonta kodwa phela nami ngiphuma ezulwini. Lento le inkinga nanga umuntu oze nenkinga. uyidala ubani inkinga? Uyena odala inkinga. Ezedala ezihambe inyangeni ubani obenomthelela wayo yonke lonto leyo? Sekuthiwa wayesontweni ngaba yikho inkinga. Ngaba yikho inkinga? Ngaba yikho inkinga eyokusebenzisa umuthi. Wena uqonda beku right wena Ukhona uhamba nje. Yabona nje ngeke ngithi ngiye esontweni uzothi ngilento ngenza into oyishoyo. Yabona nje manje mina nanga umuntu wami ngikhiphile inkomo kuyena. Sengumnomzane womuzi mina. Yabo. Sengumnomzane womuzi makuthiwa nje mhlawumbe angiye esontweni ngabe sengithatha isithembu kudala. Kwaba yikhona ukuthi lokho kwesinto angihambisani nakho. Yabo. Uyazi umama. Uyakwazi ukuningi. Kodwa uyangixaka ngalokho akwenzayo. Yabo lokho kuphumile nje eceleni kuseceleni. Kuseceleni angazi ukuthi isolution uyothi yipi. Ngicela ungitshela isolution sisi. Ngoba phela manje yabo manje inhliziyo yami angazi uyihlephulile uyenzeni. Wena uyithathaphi imvumo yokuthi uphume ekhaya? Umnumzane womuzi ekhona uhambe enyangeni uhambe wayenyangeni ngemvumo kabani? Noma sekuwena umnumzane ophethelele ikhaya olawula ikhaya ikhona inhloko yomuzi. Into edala ukuthi ngize ngiyiphumele ngedwa ingoba bengazi ukuthi ngeke azavuma. Uzongitshela ukuthi asithandaze kade sithandaze. Namanje ayivuki kodwa uthi asithandaze. Ayivuki nje sidala. Ngoba ayivuki. Wena usukwazama ukuthi abafundisi ubabikele bekuthandazela ukuze ivuke. Bhuti wami yabona nje ngifuna ngabe sengithuke intamba mhlawumbe. Lento iyangicina. Ngoba nakodokotela sengimosha imali eningi kabi. Kanti ngihleli nawe inyoka lapha ngaphakathi endlini. Ngiyinhlekisa manje ngaphandle mina. Ngiyinhlekisa. Usuyokwenzani wena ngaphandle mase uthi uyinhlekisa ngaphandle usiyinhlekisa ekhaya? Bhuti ngicawume phela uyabona nje ufuna ungifayela izinto eziningi. Mina ngifuna ama solution manje wena nanga umuntu nenyanga yakhe angazi yashona. Into engiexpect ukuthi uyinhlekisa kuye wena uthi uyinhlekisa ngaphandle. Kanti usukwenzani nabo? Usaqhubeka nakho. Usakwenza. Phela mangenzeki la fanele ngami ngobheka phela ngokubona lapho ukuthi lento inkingi ngikuphi. Kanti wawumlobolelana sisi wawumlobolela ukuthi umthatha umgqume ekhaya esohamba wena bengulizwe. Wena bhuti kanti usunyoba kahle. No mina ngisebenzela iJabulile Jule TV. Kumsebenzi wami ukuthi ngibuze lembuzo engibuzayo. Kanti wena the time uthatha isinqumo sokuthi uyalobola uthatha umakoti umbuyise ekhaya. Wawungaqonde kodwa usuhlukene nakho konke obukwenza. Wangesikho lokho. Kanti kwakuyikuphi kahle kahle isiphi le wena awumiye kangangani waqhubeka wabangulizwe mokuthi yena ngoba ngathi sesayidini lakho yena angiyenga ngani maye ngibona ukuthi ngihambe wena wamshaya maye ngibona uye nokuthi ngize ngihambe ngoba ngiyamthanda ngiyafisa ukuthi siye phambili naye yikho ngaya kumuntu uthi wena wamshaya. Cha because sasingaye ingane esontweni kusho ukuthi wena lapha endlini kusho ukuthi korula wena korula imithetho yakho nami ngangithi ngakhomendo wami kanjani ngikutshele kahle ukuthi kofanele uyeke-ke manje kwatheva owazi ukuthi kuyasebenza sohlangana manje ngizokutshela ukuthi lokhu kuyasebenza lokhu akusebenzi wena ukhetha ukwenza imithi nayo-ke manje imiphumela yayo i-right wena abantu ofe cha imiphumela bhuti ngicela ukuthi ushiye eceleni lo gama ngicela nje ushiye eceleni okay uzoshiya imali Makhuzwayo angathi sekuwena umisa inhloko phela la endlini ngicela ukubuza imiphumela yenyanga yakho i-right ayikho right mina ngizosizakala kanjani ngoba inyanga ngisoze ngahamba ngakuyona yikho-ke bengithi asize la ngizosizakala kanjani ngoba angaze ngidle kwasani noma ngabe kuthiwa yini lokho komkhuhlane yini lokho wakugxotshwa lokho iboza angaze ngiphuze ukuwumuthi noma ngabe kuthiwa isihlahla ungasikha phambi kwami uthi angisigxobe kanje angihlangani naso mana mfethu angithi wena ukuthi uzosizakala kanjani awuthanda umthandazo lo hlezi uthandaza akusebenzelanga angimazi phela lo ukuthi wabopha wenzani la kwakubopha ithi phela lapha nithini yonke into niyiqabula ngomthandazo umthandazo wakho ugcina usuphelelaphi yo bhuti wami makuthiwa yazi inkinga yami yazi ngaba ukhuluma
Cha, mina Ngaba ukhuluma mhlawumbe uyajabula wena, uyajabula la ukhona. Okay. Ngoba usindisiwe nithi yonke into niyiqabula ngomthandazo. Umthandazo abantu wakho ujika la emafini. Cha mfethu ngeke umthethe uNkulunkulu. Yabo manje ufuna ukuthetha uNkulunkulu. Ngicela ukubuza ukuthi mina ngosiza kanjani? Umthandazo. Cha, angithi umthandazo sesuzamile awusebenzi. So njoba ngila ukuthi sicela abajabulujule nabalaleli mhlambe nababukeli bazosho ukuthi ikephi mhlambe lesingasizakala khona noma ubani abamaziyo ongasisiza. Ubungeke ukwazi ukuyenza wedwa mhlambe lento. Ungangibizi mina uzongibukisa nabantu. Cha, bekufanele phela egcineni babone ukuthi lo muntu engikhuluma ngaye ukhona uyaphila futhi siyathandana. Nokuthi siyafuna ukuthi izinto zethu yilunge sobabili. Umuzi uqhubeke. Kwakufanele yabo sekuthiwa kwasekuqaleni uya kuleyo nyanga wangithatha uhamba nami. Awungeke uvume. Noma ngabe kuthiwa namanje angithi ulenzile icebo ukuthi sigcina sila. Angithi ubuwazi ukuthi bengeke ngivume ukuza la kodwa walenza icebo. Wawuzovuma nthi ubone yini ukuthi naleyo nyanga yakho mhlawumbe uyibize somewhere ngiye kuyona. Wawungeke uzuvume ngoba wawuzobazi ukuthi ngiyakuvimba. Uyabona manje sekuthiwa ungitshele sasendlini usiza la bengeke ngivume. Uyabona ke bengeke ngivume kodwa ngokuthi wakhe icebo nakho ngikhona nakhona wahlulwa yini ukwenza icebo. Awu wena uzongijikela khona lapha enyangeni uthi wena uzothemba uNkulunkulu wakho. Nguthathelani umuthi ngoba wawungeke usetshenziswe esona. Na wayezobona phambi kwami ukuthi umuthi awudingeki ngangizomtshela yonke into ngemithi ukuthi imithi ayisebenzi. Yabo Bona uyasebenza ku. Usebenza kanjani? Uyalungisa ulungisile? Kodwa usebenza. Usebenzile kodwa. Mfethu. Yabona nje mina ngikutshele mina ngifuna ukudlala ngawo. Yabona nje wena uyabona ukuthi mfethu uyakhuluma. Wena kodwa wena banithiwa awulokhuzanga awufebanga uyabona ukuthi ngabe akufikanga la esikhona ngaba uvelanga ku TV njoba manje uvela ku TV ukhala ukuthi uvela ku TV noma ke mhlambe inkinga msekhaya mhlambe unayo ucela ukuchecka zonke lento mhlambe noma ushukela noma yini mhlambe ushukela ufuna sengikhathile ngikhathele izo zonke lezi zinto azikho bengine stress njalo mangiya kodokotela batholi lutho. Angazi manje isiphi isidingo sokuthi uze la egcineni futhi akwazi ukuthi kufanele kwenziweni. Ikhambi phela lizovela sizolithola ngeke singalithola yikho sila. Yo ngaze ngakusaba wena uyakholelwa nemthini? Ngikholelwa kanjani emthini? Ngaye kwenzani esontweni ngikholelwa emthini? Umuthi wakwasindisa ba umuthi. Izibhedlela zingaka nje ungakhiwa izibhedlela zakhelwa mahala kukhona imithi. Uyasiza wona. Uyasiza umthandazo. Uyifusana ngani? Yazi mfethu yazi uthatha into yenza ijoke yazi. Uyisiza. Oh makhuzwayo. Cha phela kumina ngilande into eshiwo wena ucha. Cha. Umuthi awusizi, umthandazo uyasiza. Awukusizanga ngani ke? Ngoba phela faka ukusizile. So lokho kuyakutshela ukuthi umthandazo unendima yawo, umuthi unendima yawo. Umthandazo uyabo unala kudingakala khona umthandazo unala kudingakala khona wena udinga umuthi ukuze into yakho ibe right. Awukwazi ukuthi ungathi into efakwe ngomuthi uthi uyikhipha ngomthandazo. Yo. Ngase ngisaba wena makhuzwayo uthi sawuphinde silale kanjani endlini ngisawukudla into eziqhamuka nawe. Mina ke into enginovalelayo makhuzwayo wakhe mfowethu ukodwa. Okay mhlambe sizoya kumlaphweni yabona nje we makhuzwayo uma esethi we makhuzwayo wakhe ezinye izinto zokuthi singaphindi uyenze yonke lento le. Yabona nje inkomo engayikhipha lapha kini noma engaphumanga zonke kimi ziphume nasekhaya ka ukukhombisa ukuhlonipha mase sithi makhuzwayo wakhe ngowakho nje kanti ngokabani sazi yena
ngathi nanihambe nobabili nakule nyanga Nkosi yami. Mina ngangekho, mina ngazi, mina ngiyaqala umazi namhlanje. Pho wasubona ngawo ukuthi umuthi wenyanga uyasebenza umsandazo usebenza. Ngizwa ngawe mina iyavuka into yakho. Cha phela ngimtshelile ukuthi Ngikubuza kuzohlambalazwa mina la. Cha. Umakuzwayo. Cha. Ubona ukuthi mina shuthi ngoba ngila nabantu wena uzongibamba egcinile. vele phela uzohlangana na ubhuti lo nenyangeni nisebenzisa into enisebenzisayo mase ngiyangibiza ke ningishuthe ngamakhamera seningibuyisa nezo. Iyona ke into othe nawe uzongibamba ngayigcinile. Mfowethu ungayibhidanisi. Ngoba bese kubuwa vele egcineni ukuthi noma sengizama ngayo yonke indlela sengikhokha amalobolo sengenza konke sengiyabona ukuthi vele sengizama ukubamba. Sengizama ukuyaka zonke izinto Antoni sungihambela ngale ngemuva ungenzeka zonke izinto. Ungayididanisi ke mfethu lento ukhulu sikhuluma ngesile iqiniso. Usisi ngiyaqala ukumazi. Sibhalelile njengoba wonke abantu abahlezi besibhalela. Not ukuthi siyazana sazana. Yabo. So usibhalelile ngoba ekhala ngenkinga yakho onayo. Hayi anginayo. Angithi yenziwa uyena. Awunayo kanjani? Angithi yenziwa uyena. Okay, ungeke usho ukuthi inkinga yami. Akuyona inkinga yami, yenziwa uyena ngithi. Oh, inkinga yami. Yenziwa uyena. Inkinga yami. Ya, ngoba efuna ukuzongihlekisa nje. Okay, muthi inkinga. Ngoba efuna ukuzongihlekisa, fanele akwazi lokho. Okay. Usakhona ngoba vele usawukhuluma konke lokho ekuphendule nasendlini. Makabe usawufika endlini. Ngoba mina ngisakuthembi konke mhlawumbe ukuzoqhamuka kuwe. Nokudla uyabona nje simakade Nkosi yami. Uthi mfethu uthi inkinga yakhe it's fine. Maye ukuthi uthathwa abanye ke ngoba phela bazokhona ukuthi bamsebenzise abanye wona. Uqhubeke kube nje. Kuzobe ku right lokho ngoba uthi wena akusi inkinga yakhe eyakhe. Kuzobe ku right lokho. Yabo. Enze the same thing. Uyabona into wrong ukuthi sibe la. Ngikhipha amalobolo mina kwakuhlangene abantu abadala. Yabona nje inkinga nje yokuqala ukuthi sibe la. Ngoba mina ngikhipha amalobolo noma engaphumanga kumina wonke ekhaya bangisiza. Kwawukhona izingwevu lapha. Amakhehla amadala kukhulunywa. Manje lento uthi kuzokhuluma wena. Ayakho isense yonke. Cha nakimseke yakhe. Ayakhe angidlali. Uphathe kanje umfazi wazi ukuthi fanele ufebe le ndaba wagcwaliselwe ulobola ngoba abantu mhlambe wayikhiphela wena amalobolo ngabe uyamazi ukuthi umfazi wakho abe yamhlonipha baba uyigile yonke lemkhubo uyigila. Okusho ukuthi ugila imkhuba wena ngenxa yokuthi walekelelwa. Mhlawumbe uyadideka bese sinesikhathi vele sisandana naye. Yes, sinesikhathi nithandana. Kodwa ngabona lento ukuhlala naye ama values akhe ukuthi kufanele ngibe ngenze something kuyena. Yabo? Awubazi ukuthwala kanzima kokumlobola. That's why umjolela nabangani bakhe. Noma bekuthiwa uyamjolela umngakho. Awukwazi ukumjolela nabangani bakhe. Kanjani? So sikhuluma inkinga nje. Hayi ukuthi ngisuke ngimjolela. So sikhuluma inkinga ezithize. Inkinga zenu uyixoxela abangani bakhe. Hayi ukuthi kube uyena oyixoxela abangani bakhe, ixoxelwe wena. Usuke umncengeni wena kubangani bakhe. Kodwa yasiniyalala nabo. Shuthi njengoba usuke ukhipha nje basuke sebekunike kahle. That's why ugcina usukhipha nje yonke into. Kanti wena udlala ephi team kanti wena? No, ngikhuluma iqiniso mina ukuthi uyabona njengoba awukwazi umzima bokulobola ngoba abantu uyakwazi umzima bokulobola ngaba uyamhlonipha ngabe uyamazi umfazi wakho. Ngiyamhlonipha. Uthole endaweni mhlawumbe kufa bekukhuluma ukugangale ukuthi wena waye ugangela khona into wazi ukuthi izogcina ifikile kuye. Ngiyavuma nama ngikho ngcwele but awukwazi ungitshela ukuthi nawe noma ngasulandelo nawe nenkinga zakho. Yes, kodwa ngikwazi ukuthi ngingajolela umfazi wami. Angikwazi. Mhla kwavele wakho na umuntu mhlambe kovela okuningi hayi ukuthi mhlambe kovela okuningi kakhulu. Yabo? Mangawena mhlambe uyena okwenzela zonke izinto. Yabo mhlambe ukhuluma nje ukukhuluma la mhlambe ushoniswa le. Kodwa hayi ukuthi ngingenza ngale ndlela. Mhlawumbe ubhizi yena ako wakho mhlawumbe ubhizi ula. Hayi ngeke phela singayi lento singayenza ibe ngami manje usuyayishintsha manje lento yenza iba ngami. Lento ingawe nangu umuntu okhala ngayo. Okay. Ngoba angifuni ukuthi sigcine size sikanda kakhulu but i-advice yami akusiyo futhi advice but kuyiqiniso. Wena ufeba kanjeni ufeba ngale ndlela ekhomba ukuthi ingqondo awunayo. It because hey bra ngiyazi walotsholelwa.
yazi Manje mangakubuza wakhipha nje. inkomo engakene ezasuka Hayi bo, yazi inkomo imalini. Ngikwazi ke lokho futhi noma kufika ekhaya iy'nkomo ngeke beze besitshela ukuthi zingaki umkhonyana ukhipha iy'nkomo engaka. So angazi. Uyena owaziyo nabantu bakubo. Wakhishelwa zonke. Mina ngumnumzane egcineni. Umnumzane olotsholele. Hayi ukuthi ngalotsholwe ngayikhipha inkomo ngiyazazi ngiyakwazi ukusebenza ngibeke ngazi ukuthi khona umuntu engibekelayo. Hayi Lokho kufanele ukwazi. Kodwa khona usuphunywa. Neyodwa nje ibalulekile inkomo iyodwa. Kodwa khona Mhlawumbe wakwazi ukukhiphe ngisho eyodwa ushiwe. Hayi lento asingayenzi bengami ngawe lento le. Khona nje hayi lento eyenzekayo mina nje isangithusa Nkosi yami yazi. And futhi ngiphatha kabuhlungu ngobani impilo yami imile. Ngengwaqamba manje. Sacela ukubuza Mqobo uma uthi impilo imile uchaza ukuthini? Angikuzwa ngicela Ngicabanga ukuthi kumnandi ukuthi sekuyinto ukuyochitha amanzi kuphela le. Ucabanga ukuthi kumnandi ukuthi masihlele endlini nje sekukubuka nje kuphela. Usuyivise. Usuhlobisile lapha. Ucabanga ukuthi kumnandi lokho. Without ukubheka abantu bangaphandle ukuthi mhlawumbe abantu bangaphandle mhlawumbe bese ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ngigcina nginawe ngaso sonke isikhathi. Yabo. Ungilimazile ungibulele. Mina ngicabanga ukuthi ungibulele angeke uqambela manje ungibulele. Angikwazi ukuhamba emgaqweni manje. Kodwa phela abantu bangihleka. Bakuhleka abantu bazingani ngoba mina ngaze ngibatshela. Mina ngaze ngiphume ngaphandle. Ngoba ngibizela lana nje abantu kufanele ukuthi sebeyazi ngoba already vete bayazi abantu. Thani ma bezokuhleka ke ngesayidi lapha. Abantu bayazi abantu mangihamba nje bayazi abantu. Bayazi abantu mahamba kusho ukuthi phela uyaqhubeka ukwenza lento mina ngikaze ngize ngitshele umuntu. Kanti wena bangaka abaziyo manje kwazi ukhuluma ezifu baningi umphakathi wonke uyazi. Bhuti wami. Futhi kade uzama ungqongqoza kungangeneki. Bhuti wami. Bengazi kuthiwa kuzoza isolution mhlawumbe. Ngoba kuzwa wena. Isolution wena osungibuyisa kuyo lento. Wena ukuthi awuyazi inkinga engikuyona. Awuzazi izinto ezingilahlekele ukuthi ingakanani. Oyilahleke ezilahleleke yena noma kwakho ngaphandle. Kuyafana. Into eyodwa. Awazi into ezingilahlekele. Yabo. Kwayona mhlambe leyo mali yomuthi leyo mhlambe yaphuma ephakathini lami. Egcineni mase kuthiwa mhlamba ngisamnikeza imali ngobe sekukhalwa futhi ngolunye usuku. Okay, uyavuma ke mfethu ukuthi uyiwe kumlaphi wendabuko noma angazi noma makuthiwa nje qhamuka kumlaphi wendabuko mhlawumbe ubuke la athi uzokusiza ungavumani. Hayi bhuti wami ukhohlwa mfethu umuthi angusebenzisi. Mina ngiyathandaza nje kwaphela. Indlela engikhuliswe ngayo ekhaya le. Sho uthi mawukuthi awuvumi uyaqhubeka uyathandaza. Okay uzoqhubeka uthandaze nami ngeke ngikwazi futhi ukukunikeza umuthi ngenkani. Sho uthi uzosala ke kanjalo kuphela ngeke nami ngihlale nawe into yakhe ayisebenzi. Ubuye isebenzisa ngithi busy ingaphumuli. Ingena kwabanye abantu. Ngihlale mina ngilambile endlini. Shuthi wena ubuzotshontsha inkomo kahle. Bengazange ngizontshontsa. Ngiyacaca ukuthi ubuzotshontsha inkomo. Wabona ukuthi ngakuhlukumeza okubekezela. Wathi nawe uzongishiya nenxeba. Cha, into edala ukuthi ngithi sala nenxeba lakhe ngoba unenkani manje awufuni ukuthi sisole usizo. Ngiwazi ngani lo muthi lo mhlambe mawuqhamuka mhlambe usutshelile lo muntu wakho mhlambe uzongi-eda futhi. Ngiyazi ukuthi yini ezongasebenzi manje. Ngiyazi ukuthi yini ezongasebenzi ngoba phela kuyacaca ukuthi sekukhona okunye futhi okuzongasebenzi. Mhlambe inyawo noma ikhanda noma amehlo. Mhlambe khona ongeke kusasebenza khona manje futhi. Ukuchaza ukuthini ukuthi umuntu uyasebenza kodwa uyasebenza. Awusebenzi kanjani ngoba akusebenzi lokho ekwenza akusebenzi nje. Nakho nje manje awuvukelwa. Akusebenzi nje. Phela umuntu uyasebenza. Awusebenzi. Ngeke phela. Fa ngoba angithi wayifuna ukuthi livukele yena alisebenzi manje. Uyasebenza leyo nto.
Phela na uyabona mayihlokoza ukuthi alivuki. Futhi iyasebenza. Vele kwakuthiwe kufanele lingavuki. Kuwena. Inkinga-ke ke sho ukuthi wena ufanele uvule wena kuphela ngoba unomona. Uthe wena kufanele kube uwena kuphela. Manje ngoba lingavuki. ngoba nginomona Wenzela umshayeli wena nje ungwenyana wakho. Uqale naye kuphela. Akekho umuntu othatha isihlahleni la, akekho umuntu ovede umthola ibhokisini eyedwa uthi nanga umuntu yedwa. Nihamba namba nibonisana. Yabo. Yabo nje inkinga oyenze kumina, ingiphoxile angazi nawe singoyisho kanjani ekhaya. Bekusangcono siney'nkinga zethu, sifike uyize ekhaya ufike ubiye lokhu khulunywe kodwa le bengisasaba nayo ukusho nami nje baqonde straight ukuthi inkinga ila iya la. Yazi ngoba uyasaba mfethu ukuthi uma ukuthi khona umuntu ofuna usizo noma avuma yini usizo nokukhona usizezwa nalo. Luvumele mfethu ngoba uthi uyasaba. Uzugcina ungababikelanga total. Hayi khona umfundisi ode ngisakhulume naye mfethu. Safanele nje ngithi ukwehla ngegoli. Yini umthandazo wakho wena? Khona nomunye osuke eNigeria obekhona manje. Khona umthandazo manje uyabona nje sengididekile futhi ukuthi kanti lento isuwakhona la endlini futhi. Manje uzothi akabeka isandla lona noma uzothi Cha mfethu kuleka mina ngiyazi ukuthi ngokwenzani ngoba wena ngiyakubona ngathi uyadlala. Ngiyakubona ngathi Samuel nje nokudlala ngazi nijudene yini. Mina sengisaba ukuthi sohamba kanjani sobabili isendlini and futhi sengikutrasta kanjani. Wangakutshela ngathi umusa angufuni. Washisa lento ekuthiwa inyamazane yanuka indlu yonke ngaphathwa ikhanda ngazi. kodwa kube bungajoli yonke indawo ngaba ngikwenzani. Akusasiza yabo lokho akusasiza ayisekho nje into esizayo kumanje. Okay ke asivumele kusiza. Kungabi nje bekufanele akusasizi. Wangibulala ngeqambela manga ngicela ukuhamba mina futhi. Ngicela ukuhamba sengiright. Yo because ubhuti uyamthola ukuthi unenkani akafune lutho angazi mhlawumbe bababukeli mhlawumbe kungaba khona ukuphila abangasitshela khona. Because mina ngiyaxakeka ukuthi ngizomisa kanjani into efana nale. Wazi wangiphoxa Nkosi yami mina sengifuna ukwazi ukuthi sekukangakanani ungisebenzisela umuthi. Siyagoqa. Sekukangakanani ungisebenzisela umuthi. Babukeli bakwaJabulile TV. Siyagoqa angazi abafowethu bazosithathela nangu mfowethu behamba angazi noma basazohamba ndawonye noma kukwenzakalana angazi kodwa kasingene. So angazi sozwa kunini. Mhlawumbe nani ngaphosa imboneni kodwa bona ngathi umfowethu ukhomba ukuthi akaboniseki okanye ukholelwe emthandazweni kodwa ke soke silindele lo mfundisi waseNigeria sizwe ukuthi uthini. Mhlawumbe uzomsiza kulelo khuza yakhe engavuki kodwa ake ngithi mhlawumbe sidibane comment section sizwe ukuthi ukubona kwenu ukuthi kule nkinga ebhekene nomfowethu. Bye bye nasidibane ku episode elandelayo.